kwelalithi ehlokoza esigodini sasesigcakeni ngijoza ntokazi ukhulume ngale nkinga esasibhekene nayo. Lesifo sesoba umlando esikoleni sami. Nginomlando engiyawuxoxa ngalolu bhubhane lwe-COVID-19 maye ngithi nomlando engiyawuxoxa. Sathe savalela izindlini safakesa imfoyo ungafunga ukuthi sigodokotela singebona. Okunzima ngisho ukuyobona umuntu esibhedlela eyavakashelana-ke kangisayikhathi. Isizwe safa lathaqa kavala nezikole namasonto. Ayi le ndaba iyehlekisa. Abantu babephelelwa umsebenzi kanalala iziko nendlala yakho kayakhahlela. Phela kwangekho ngisho kuya ngasethunjini. Abantu badilizwa enkampanini. Abantu babekho bhinqibhinqi